Makhosi amakhulu, khona into engifuna ukubuza yona la. Engiphatha kabi. Uyahamba uyakugobela, uyakwinyanga. Uzowafika le koGoli, koZimbabwe, kubantu abathwele nabangathwele. Uyakhala, sengikwenze konke. Asibhobokwe isipho sami. Angiphumeleli, angihloli, angizwa lutho, angiboni lutho ethongweni. Hhayi le mpande abanginika zona Sebenzi. Isizathu sokuthi ngikhulume ngokuphapha kulenye ividiyo isona kanye lesi. Uthola information kubantu abaziyo abaphambili kulo mkhakha. Mase usuhambile wake kubona bonke ogobela. Wabona isipho sakhe asisebenzi, ithongo lakhe alikhulumi. Ngaphambi usuhamba ukhuluma ogobela kabi. Hhayi ngoba ngibadifendi ngoba ngeke ngathola umuntu wathi mkhulu sebengiyuzile abantu ku-YouTube ngicela ungisize. Angifisi nawe ungiyuze. Isipho sami asibhobokile akwenzeki lutho. Manje nawe ngifuna ukuthi ungisize kodwa fanele wenze something. Ngase ngathi mina kuyena, uyazi ukuthi leli thongo elingenile kwakuwumuntu owaye-deaf and dumb, okuchazwe engezwa, engakhuluma ephila. Wayegqula imithi waze washona ey'nyanga enkulu. Umbethwe loyo muntu engakhulumi engezwa. Awunankinga wena. Phela ukuthi yena unenkinga wayengezwa engakhulumi. Ingakho ithuli nje. Ithini esazi iy'mpande zokulungisa isimo esinjalo. Even kudala ayengekho ama-wheelchair kodwa kwakukhona abantu abengakwazi ukuhamba. Unethongo elingasukumi elidonsa kude elenza kancane, eligaqa ngamadolo noma elihusha ngesisu ngoba lashona liyisidalwa. Wonke lawo manxeba, lezo londa, loku kukhubazeka. Uyazazi iy'mpande zobageza noma uphuza indiki indawo inono kuphela njalo indiki indawo inono. Ingakho ngayifuni mina i-social media ngoba isenza siphaphe. Yinhle i-information kodwa i-information overload ikwenza ukuthi ungafundiseki. Gain understanding above all things. Gain understanding. If you have stupidity, it's okay. But at least have understanding. Nganze thongo ngintshayelo ngoba ngifuna nikhanyiseleke.